Namhlanje kuza abasemzini abakamagwaza basuka amaphumulo abazo mbesa umzukulu abakamaphumulo basilobolele kahle njengoba namhlanje silindele bona ukuthi bafika basemzini la ekhaya kuka kweyama inkomalume kamama kumbali. Sithunyiwe size la ekhaya sizocela isihlobo esihle. Yabona wena ngizokushada lesimthatha ngizosithatha ngizothumela abakoki uzoba mntu nosijaka. Yes, sisemkhomazi Kalembe. Namhlanje ngiyamula ngimulisa umkhwenyana wami uMagwaza uyangibathisa futhi uyakhehla futhi. Namhlanje ngijabule kakhulu ngifuna nje ukuthi ngiyabonga umyeni wami asikho isithembiso osenzile wangasifeza so ngijabule kakhulu and nomndeni wami ujabule kakhulu. Muhle unotolidale bathi usenomona ubhabe bamba isandla siqabusane sihlabelelo komzalwane sondela lana sithandane njengosamkelo beno. Umbali ingane ekhuliswe kahle ekhuliswe ngenhlonipho ingane futhi ilalelayo ngiyathemba ukuthi lapho yakhona emzini bekaMaphumulo kaMagwaza uzoyiphatha kahle angasehlisa isithunzi sethu sithemba uNkulunkulu konke umuntu akadadewethu ngingathi umuntu akadadewethu ingane yami Umbali. Uzoba mntu nosijaka. Tena rambi shayi 360 Fuli ngubo mboni drumstick engqondweni yami ukhosi traffic awubuyazi yabona wena ngizokushaka lesimthatha ngizosithatha ngizothumela abakoki uzoba mntu nosijaka yabona wena ngizokushaka Yabonga sithando sami ukuthi sabe sasafika la sadlula ey'ntweni ey'ningi sabekezelelana kwakuhle kwakubi kodwa saphokophela phambili. Ngiyathembisa ukuthi kusukela manje siya phambili kuphela size sizale izizukulwane ngezizukulwane. Ngiyakuthanda kakhulu Mamunthu, ngiyakuthanda Mrs Magwaza. Uyehlulile imizwa yami nemicabango nesimilo sokala akunika